Mbizana ndiyakubiza Safuna ukuthetha nami sondela andimamele Ngifuna ukuba nami ngizokwamukela ndilindele Enhle-ke ngobhuti wethu ukuthi izithembiso akuve Shemesh feza and ngifisa ukuthi kukho konke okungenzeka ukuthi nje uNkulunkulu nimbeke phambili. Proverbs 3:5-6. Thobekile ngumsisi kaNdumiso kusukela namhlanje. Kukuhle kukubi. Uzohlezi ungumsisi kaNdumiso. Noma ngabe izimo ivuka endleleni, kepha wazi endleleni yonke ukuthi wena umsisi kaNdumiso.